Mina Big Zulu. Oh, okay. Yeah, idea eqhamuka kumina naye siye sahlangana nje eThekwini saba ne-meeting ukuthi hayi ake senze something Right. ezothi thatha music to soccer. That's why it's jamming to soccer. Oh, jamming That to means soccer. music to soccer. So ke sayicabanga yaqala nge hip hop nemaskandi. Right. Yashaya ke hip hop ngo-2021 kwaku August Alright. mhla ka-7. Kwasekuthi ke last year umaskandi wakhala wemuka ne-100,000 Okay. washaya yona futhi hip hop kulo nyaka ke hayi Ngishaye ugospel. kuvela imbedu mehlwane bese ngayilindele singazelele lutho sazoshawa nje igospel bakithi So kodwa ngiyasola uba lanto leyo yokudlala ngecawa iyo leni bethisileyo. hayi gawuthi igospel izinceku So- udlala ngelanga la So seziwine zonke ngaphandle kweqhomo. yeah seyiwine zonke ngaphandle kweqhomo seyiwine zonke ngaphandle kweqhomo Yeah. and namapiano Namapiano yeah, namapiano so ke I think ukuthi maybe Yeah. kuzomela benyusa amasokisi abangawinanga Right. next year Nansi idea lusha. Umhlobo we-NFM versus True FM. Kwisoka and netball. Huh? Hayi ndisibadala ke thina ke singaqoqodisa kwezo. Ndithola- Abantwana kaloku i-FM Why ngenza singayibolekile idea inhle kangaka? Ndiyayithanda. Sise pha ekhaya Ndiyayithanda. ephondweni. Yeah. Sithi umhlobo we-NFM 11 Yeah. versus True FM 11. Yeah. Ku-netball bangaphi kanene? Bangabe ayandibazi noma bangabe kodwa Yeah, netball squad. lo versus- number bayiyo. Lo number bayiyo. why ningabizi ukhozi bazonihlula bane No. team vele existayo Ukhozi FM. Eh. Otata. ocha Kude mani ke Beza. ni izindala zombili. inkosi Ayi. or became cool Sike nabasizela. Hayi kaloku sutsho bake ngomlomo. bashaya sengumaskandi Yesibongi. Uthe ndiyithanda nje lithethwayo. Uthandithanda Sibongi. Eh? Zenjo yeah you need Lloyd. your tournament guys Lloyd. Nangi Khuzani esibeke oilini. Ndakwethu basingabantu basisi kudala bekulindile. Yeah. Bendicela samkele uKhuzani the King. Idlamlenze ngokwayo Mpungose. Mpungose. yeah Uma ngamukala wemvalo ngashona phi wemvalo ngashona phi yeah wemvalo uma ngamukala wenongenza awusho ngamukala wenongenza uma ngamukala wemvalo ngashona phi wemvalo ngashona phi yeah wemvalo sure awusuka madoda zihlaba bukhoma us unamanga mfana wami yeah unamanga mfana wemvano namanga mfana wami yeah unamanga mfana awuthungashaya mina ngekho yeah unamanga mfana awuthungaxoba mina ngekho yeah wemvano namanga mfana mina ngibophela inja nogodo ngekho unamanga mfana abona ukuthi angiphethe kahle cela umuzi nama ngizezana akizimelo zami saqathana ngafana ngasele angithola umntana ngithandane naye ngitsho yangithanda ngithola umntwana esephume kanje abona ukuthi angiphethe cela umuzi nama ngizezana akizimelo zami saqathana ngafana ngasele
angitholumfana ngithandane naye ngithu uyangithanda ngitholumntwana lesiphuma kashe isimilo sami sangiqhathana abafana awubheke isimilo sami sangiqhathana abafana isimilo sami sangiqhathana abafana awubheke isimilo sami sangiqhathana abafana isimilo sami sangiqhathana abafana awubheke isimilo sami sangiqhathana awubheke isimilo sami sangiqhathana ha abona ukuthi angiphethe ilumusi namangizezanga isimilo sami saqhathana abafana ngasele angithola umfana ngithandane naye ngithi uyangithanda esiphuma kanje isimilo sami saqhathana abafana wena nhliziyo yami uthatha inqumo empilweni yami yebo usuwayisa kami wenhliziyo yami uthatha inqumo wena nhliziyo yami uthatha inqumo empilweni yami yebo usuwayisa kami wenhliziyo yami uthatha inqumo yamemeza into vem yamasa kume ngolizela zonke sizongishela ebashomzana bayizwile lo ngemngani wami ashe sanibonani. Nayazi le ngoma ethi umshado ayingojele sizayicula nana ngithi hus Java yeah,
umshado akulona ijele awu noma ngashada ndobe ngikijele awu umshado akulona ijele awu noma ngashada ndobe ngikijele Nisakhona ngempela hayi sayibhika ingoma konakele Hos Agnes Hos Oh yikalami baphila abantu emakhaya ziyakala yikalami leli Hus Nyawuza lo mtshinga kodwa yena manga hlale mkukule khole ngakileka Omanga hlale mkukule khole ngakileka Hus Anisathe niyadansa uDJ inuku ne inuku DJ inuku DJ wethu kodwa ke uthi DJ asingene la uthi DJ asingene la ngamele ngamnika hus
Awukuda madoda. Hus. Hus. Nisekhona. Nifuna nginishayele iphi manje ingoma? Abantu lapha emakhaya bafuna sibashayele iphi ingoma? Woza DJ, woza DJ, woza DJ, woza DJ. Sure. Hustle. Awukuda DJ wa. Noma ngaphila nezonkalizi ngelezi yiyo inkosi yenu. Noma ngaphila nezonkalizi ngelezi yiyo inkosi yenu. Noma ngaphila nezonkalizi yiyo inkosi yenu. Bafana bathi wozane wozane ngoke. Bafana bathi wozane wozane ngoke. Bafana wozane wozane ngoke. Noma ngaphila nezonkalizi ngelezi yiyo inkosi yenu. Noma ngaphila nezonkalizi yiyo inkosi yenu. Hus. Khuzani Mpungose bafane engani yimi Nkosi yenu. Khuzani Mpungose mathwasa engani yimi Nkosi wenu. Khuzani Mpungose mathwasa engani yimi Nkosi wenu. Imbiza Mpungose bafane engani yimi Nkosi yenu. Imbiza Mpungose bafane engani yimi Nkosi yenu. Khuzani Mpungose bafane Halt. Halt. Hey! Hey! Yeah, me mama. Hus. Hus. Khuzani Mpungose bafane engani yimi. Awubambi
Khuzani King. Damlenze. Damlenze. Kutheni intwana kaDamlenze? Ngesixhosa uyitolika ngesixhosa. Dithi isijamlenze. uDamlenze. Hayi xa usina nje ugida kakhulu. Oh. Usebenzisa umlenze yebo. Okay. Yeah. Ndicinga hayi ngomlenze lo ucingayo. Oh okay. Ndicinga mhlawumbe uyufika xa kuqheliwe kunenkomo uthi benza ukucela umlenze. Uthi umlenze. Wena ucinga inyama qha. Okay. iDamlenze asibabonise xa sina kanjani. Uba ngabe uziphula phula radio wena uzawuphoswa ke. Yes. Right. Hus pinda. Alenyuke ke unyawo lufike la. Hus. Enhloko. Awu uzawudiwisa. Sawukhawulela lo mlenze ngenhloko. Zama. Hus. Ayikazuki. Hus. Hus. Ah, kancane. So woo. I-arm straight. Sawudonsekile. Ngayenzala umsindo. Sawuna negroin kaloku. Hey. All right, it is baleke sibheke evenkileni luthi. Lasibuya yosike sinqokole nayo Khuzani. All right. Ebekukudalo ilindile ngoku seyigalelekile. Zibandakanye nemibhiyozo ye-birthday yakwa Shoprite wongena ngaphezulu kuzo zonke izinto ozithandayo. Ukususela ngoku de kube ngowe-6 ku-August uswayipa ze wonge kwizisulu ezingagqweswayo ze-birthday njenge 1.5 litre Coca-Cola original cool drinks ezimbini nge-R30 kuphela ne-value ground beef nge-R79.99 qwaba ikilo. Zibandakanye nombhiyozo we-birthday yonyaka yamaxabiso aphansi kwa-Shoprite kuphela. Ikhona into endikhali babalisela yona. Ubusazi na ukuba uMzantsi Afrika unezinga elisezantsi kwimali ye-counterfeit xa ithelekiswa namanye amazwe.
Loo nto yenziwa kukuba iSouth African Reserve Bank ihlala njalo iphucula imali kwaye inyusa nezinga lokhuseleko nenkangeleko. Le mali iphuculiweyo nezinye imali ezingamaphepha neenkozo ezikhoyo zinexabiso elifanayo kwaye zonke zivumelekile ngoba iSouth African Reserve Bank iyasidibanisa. Asibaleke box. Oh, so cool. Farmer's Choice frozen mixed chicken portions, the 179.99. Metenkile tasted rice, the snowflake cake wheat flour, Rompubo is super white, Zondato make 299 rand just pay. No Sukolopuzano, how much is a pants? I wish shop right. This is so smart at the 6th August. We have a shop right. And what colony in a Simpsons colony. Hey, I'm not like you want for the sale. Wait, level 10, when data khoto ngenyanga unyaka wonke xa urecharge nge-29 rand khoto ngenyanga ifumaneka online nasezivenkileni kwimiqathango. Further together, Vodacom. Yay. They literally queue. Njenge 700 grams yesimhlophe seSasco nge-15.99. Itulitha ye-Crown cooking oil nge-64.99. Ne-5 kilo ye-Farmer's Choice frozen mixed chicken portions ngephansi i-179.99. Nosuku lokuzalwa ngamaxabiso aphansi akwaShoprite. Izisulu zifumana kade kuyi-6 August kuzo zonke iivenkile zakwaShoprite eTshwane Koloni. Amanani akho amathandathu eTanzania angakwenza ube ngusozigidi wasemzantsi ngalolwesihlanu. Dlala iphapho nge-jackpot efikelelwe kwi-33 million rand. Ungalandela emtheni wokuphumelela ii-millions. Ulidedoni, thenga amatikiti akho ngoku ezivenkileni okanye kwi-national lottery.co.za. Second bragging okanye ucofe nje ustar 120 star 7529 hash. Phanda kusho play. Abadlali kufuneka babe neminyaka eyi-18 nangaphezulu badlale ngenkathalo. Ithuba ngumcimbi wezimali we-national lottery. Okay, all right. Yawela ibizuzu ilishumi elinesine phambi kwalomthwana u3 phambi komhlobo we-NFM Drive enothatha. Yeah. Looks G No babies, eh? TLG. Petrus OG. King Of Muscat. le ndoda lena phayana ku-Facebook bangaphi ngokabalandeli bakho ku-Facebook abakoyi 2 million 2 meters. Over 2 million. over 2 million. Yes, you know 2 million. Right. No 63,000 people. Whoa, Sure. Facebook yedwa. Thetha ngeFacebook. And then ukhona phayana ku ko Instagram Right. gine 392,000. Right. uTwitter uyamdlala? uTwitter hayi akuyo Awumdlali ayonto kakhulu. yethu. Oh, okay. Nginovula nje ngawuyeka but
bavele bawuthanda abantu uno 55,000 wavula wawuyeka Abazingenele awuvula nje akho ngawuyeka no sanibonana Akathethi nothethe. ngiposta nje after 2 months or 3 months Sometimes but after 4 years. abantu they still there And then- i-TikTok ke Oh. ngilapha ku uyamdlala ngibheke ku 4 million 4 million. 3.9 for now aba balandeli bakho bangaka ndayiqonda into yobana bafuna ukwazi apho uzobukhona xa uzawuperforma mhlawumbi une-shows zikhona ezikhoyo kwezi ntsuku zizayo ya zikhona isi-shows ezikhoyo ngoba ikhona laphana impucuzeko Maskandi Festival ngomhla ka-12 August so nguMasikhandi yedwa lo ya sicela ama-Blue Nation kuzona zonke inkalo nginama-branch e-Eastern Cape yini le nto ye-Blue Nation abalandeli Blue Nation Blue Nation Yeah. abalandeli it's ngine-fan base all right nginezi-branch nezinduna the Oh. branch leaders all the or towns chairperson in South Africa wow so ngomhla ka-12 kwimpucuzeko ngiyacela ukuba beze ngobuninzi bezobona inkosi iperforma bukhoma phaya kwimpucuzeko idlala bukhoma bese kuthi ngomhla ka iphi yona impucuzelo impucuzeko Maskandi Festival izobe iseThekwini Oh, okay. People's Park Oh, bese kuthi ngomhla ka-4 November eDurban ngizobe ngikhona right ngihlela laphana umcimbi obizwa ngegcwalisa Spring Picnic All White wawukhona ngonyaka odlule ngajabula kulonyaka xa ubhuti ka-all white angithi uyabona nithetha nge-all white and vele ndinxibile vele I'm preparing for it okay ninguva kakuhle 4 November. uthi 4 November ndinguva kakuhle no sobe silapho nakanjani ngicela nize hamba ke niyothenga u-white xa ne le ngubo nje inhle Ibe white. ibe white ibe white uzayipainta or uzohamba uyothunga Uzayidaya. uzayidaya uyayibleacha uzayidaya so bulisa abalandeli bethu ngapha eThekwini ya yeah all right so ngiyacela nize nini okay and ngomhla ka-24 kunombuso wamaciko Maskandi Festival 24 eThekwini Carisfontein ngiyacela futhi ukuthi abantu bephume ngenka lo yamcimbi-ke umcimbi ogqoka kuwo traditional yeah sesine festival apho khona wonke umuntu whether we artist or umlandeli that is the theme of the day yogqoka dressing code yakhona i-tradition so siyacela ukuthi abantu beze bezoviliyela bekhombisa ubuhlali ngabe uyintombi uyinsizwa right uyayibona okay Injalo indaba. Dlamlenze enkosi bhuti man siyabulela man ayi kubulela mina tata nawe Siyabulela tata kakhulu. ndibulele kubaphulaphuli Right. pha emakhaya emakhaya inkosi yoMaskandi iyabathanda right kakhulu no thank you siyabulela kakhulu masikuyeke ke usithathe ngibani ixesha ngoku ixesha ngoku 10 to oh seshekene 10 minutes baphulaphuli bye bye weekend emnandi Yes, awudibana ngomvulo. Yes. Ngexesha linye. Yeah. sikushabenye nomhlobo afternoon drive kunye neking kaMaskandi Yeah. yes sir Kibeli pasi nanga kitilele paluti ngomangashana kibeli pasi nanga kitilele paluti ngomangashana inanga feeling amniga feeling amniga feeling amniga Belengamniga, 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 Ola sugala tala, Oli sesenta, lise maijin, Ola sugala.
hlala Holy sesed lisema 18 ngola ngithi ngola tu manje ngithi ngola tu manje nomntwana engane uyashelwa naye futhi uyawakho nomntwana engane uyashelwa futhi uyawakho Mose nomntwana engane uyashelwa naye futhi uyawakho Mose Oba kumuza wakiwa ngamabele ntombazane uNkulunkulu wawa waphinde wavuka wawa Oba kumuza wakiwa ngamatanga ntombazane uNkulunkulu wawa waphinde wavuka wawa Noma ngahlala emfupeni ekhole ngahileka ikhaya lami leli ekhaya lami leli ekhaya lami leli sengiyofela khona yebo kodwa ngikhaya lami leli ekhaya lami leli ekhaya lami leli sengiyofela khona yebo Oma ngahlala emfupeni ekhole ngahileka Oma ngahlala emfupeni ekhole ngahileka Awubambi mfana wami awubambi ngeze awubambi mfana wami awubambi ngeze Kumfana lokhu noma kwintombazana Ushaka kumfana lokhu noma kwintombazana Thina siyogcina sinqaba usizo lwabantu ezweni Uhambe khuluma nje yethi nimbona nje unjenje wenziwa yini Siyogcina sinqaba usizo lwabantu uhambe khuluma yethi nimbona nje unjenje wenziwa yini Babona ukuthi angiphe babona ingane zami ngicela umusa nama ngizenzanga Isimilo sami sakhathana bafana ngazele Ngithola umfana ngithandane naye ngithi uyangithanda Ngifaka amazipho ngithola umntwana bese phuma kanje Babona ukuthi angiphethe kahle ngicela umusa nama ngizenzanga Isimilo sami sakhathana bafana ngazele Ngithola umfana ngithandane naye ngithi uyangithanda Ngifaka amazipho ngithola umntwana bese phuma kanje Open Isimilo sami sakhathana Isimilo sami sakhathana Isimilo sami sakhathana baba Nise right Wendaba zomjolo ngicela iphelele emjolweni ngoba usunomntwana njengoba usunomntwana njengoba usunengane wendaba zomjolo wena njengoba usunomntwana njengoba usunengane njengoba usunomntwana njengoba usunengane wendaba zomjolo into engazi lo akuyisiqonqo usayinto engazi lo isiqonqo usayinto engazi lo isiqonqo usayinto engazi lo isiqonqo yeah
Yeah. Nise right. Siyahamba. Hamba. Ashon lang. Host. Back.